Izinkumbi zabathandi bakaMaskandi, insizwa uLindani Mlindo ibhale iphosti engathi ibuye enganeni yomthakathi akade asebebulala abantu ngokubathakathi bebavalela iy'nhlahla, bethatha iy'mpahla zabo bey'gqoke ey'dolini. Ithi indida ngokudayisela abantu ukudla okushile emtuba ngemuva kwaSeSpar, sekuvele izinsolo zokuthi uWelile Mchunu ongusisi kangizwe oKhosini FM udayisela abantu ukudla okushile okungekho esimeni ukuthi kungadliwa. Abathengi bakhale ngokuthi uyakudayisela aphinde afune ukudla nawe. Omunye othengile uthi uhlangane nezipho zekati edla okungenzeka ukuthi uphela namakati kwazise usaqala imali akabi nayo. Ukhuluma ingane yomthakathi, ukhuluma ingane kaGalakajane osebaqedile abantu endaweni ebabulala abathumela ngey'lwane, ngemikhofu, nangotikaloshe nayo yonke into. Asazi oLindani Mlindo bazalwa obani kodwa inhliziyo yobuthakathi iyaphila ikhona kuye. Sanibonani sanibingelela siphinde sabuya siyindofa yaSuperTV sizobheka udaba laphana lukaWelile Mawerewere owazi ukuba umlandeli omkhulu wekhuzani nothanda umculo kamaskandi nje jikelele. Lapha sibheka enye amaphosti laphana kuzinkumbi zabathandi bakaMaskandi. Obani abantu abanomona komaskandi, obani abagqugquzela udweshu, obani abahlala bexhaphaza bethuka abacube babiza amakhothanqoka, obani kanti abafuna into ibe ngabo, abanama-trend abhedayo. Asazi, koda-ke indaba-ke ila, uyabona bafowethu, uyabona y'ngane zakwethu, la kumaskandi yonke into esiyenzayo iyisibuko kwamanye abantu, kwezinye izizwe ukuthi amaZulu abukeni ukuthi ayenzani, aphathana kanjani ewodwa. Le phosti kade lokhu izulazula yehle yenyuka, abantu beyikhuluma ngayo, beyishera, bekhuluma izinto ngayo. Lokhu ngiyibuka nje ngiyiziba, kodwa ngithule ngiyayibuka ukuthi ewu, kodwa ngithi nje ewu, inkulumo ela cha, bakithi ulimi kuyabheda, kuyabheda, kuyabheda. Lesi siZulu esikhona njengamanje engathi kubheda kakhulu, mhlawumbeni ngesinye isikhathi or enye igeneration yayingenzi kanje ngathi, mhlawumbe nayo yayinama-challenges akhona. Kodwa le esikuyo njengamanje, generation ka-TikTok, generation ka-Facebook, iy'nsizwa za-online ezithi ngithumela i-location ey'sabisanayo, ewu asazi. Le phosti ibhale kanje ngoba yini na? uWelile ubonakala engathi usondele nokhuzani, icala lakhe ilelo, akusikhona ukuthi yingoba khona into e-wrong ayenzile yini. Abantu kumele bazi ukuthi lento oyenzayo nakuwe ingenzeka, kowakini umuntu bangayenza abantu, kuyoba kanjani sekwenzeka kanje kumuntu wakini? Uzozala iy'ngane nazo ziyoba nalama-challenges olokhu wenza, ukudonsela phansi, udicele phansi umsebenzi womuntu ezizamela, enza something. Njengoba e-South Africa amathuba omsebenzi engekho nje, uWelile umuntu wesimame, uney'ngane, unomuzi wakhe, uzama indlela yokuphila, kodwa kuqhamuka umuntu ezobhala amagama abuhlungu ngale ndlela. Le nto kuyenze kolunye uhlobo lomuntu wangaphandle, angeke ulenze kolunye uhlanga kulezi ese-South Africa, angeke ukwenze nje kumuntu nje kunoma ubani, ukwenza kumuntu wangakini omaziyo, owaziyo nokuthi kusiphi isigodi kanjani. Sisodwa singabantu abamnyama ey'godini lapho esihlala khona, siyimindeni asithandani, siyazondana, asifuni ukubonana siphumelela, senza kahle. Amagruphu anjengey'nkumbi zamaskandi kuyohamba kuhambe aphelelwe yindawo, isikhathi sawo siyophela. Amakhomenti anjengalawa sekufike lapho-ke ase-expire khona, indawo yawo ayisekho. Abantu kuzomele benze izinto ey'thize ngey'mpilo zabo. Kuzomele abantu bebe-serious ngokuthi emakubo bayaqala bayabheka ukuthi yini eshoda umuntu abhekane nekubo, abhekane ney'nkinga zakhe manje. Siyeke ukuphehla udweshu olungenasidingo online. Yinto nje ebuhlungu ukuthi umuntu obhale le nto uzothola ukuthi intwana nje, umuntu osakhula osenekusasa elithembisayo, okusamele abuke, afunde ukuthi impilo injani, ukuthi impilo i-unfair kanjani kulesi sikhathi esiphila kuso. Kodwa yena ithuba alitholayo wenzani? Uzokwenza lokhu akwenzayo, uzodicela phansi isithunzi somuntu ozizamelayo. So, asazi kodwa-ke siyazi ukuthi
kunabantu abay'bukelelayo lezi zinto, abajabulayo emasitha ukuthi hhayi nakho-ke mfana wami wenza kahle. Abantu abangay'tsheli ukuthi nabo esizukulwaneni sabo leyo nhlupheko basibizela yona iyohamba ihambe ibashaye. Awukwazi ukwenza izinto uhambe ukhuluma umoshe, bese ucabanga ukuthi wena uyothi masuhamba emhlabeni bephile kahle abangemuva. Nabo bayohlupheka, lokho kuhlupheka lokho wena okwenza kwabanye abantu. Ilokho nje kubuhlungu. Uyobe usuyidlozi, usuyisidalwa lapho, ungeke usakwazi ukubasiza noma bengakubiza, ungeke usakwazi ukubasiza ngoba uyobe usuhambile kulo mhlaba, usule kwelizayo. Asizameni nje ukubheka indlela esenza ngayo nangendlela esiy'phatha ngayo online, ayijabulisi neze. Ukuba kumaskandi sengathi kuyicala, sengathi ku-wrong, cause kuvinjwa lo, kukhulunywa lokhu, kukhuzwa lokhu, kuvela lokhu. Kunomuntu ofihlwayo, kunabantu abenza ama-trend angasile bevale ubuso abantu behlekisa ngento ebuhlungu kangaka. So, kuningi nje abantu abakwenzayo oku-wrong egeleni kamaskandi cause bafuna yonke into ibe ngabo. Bafuna konke ukutrenda, ukuthi kunakeke bona ngenkani ngisho isidingo singekho. Asazi-ke kodwa-ke lezi ngane uma kuyinsizwa esikhulile asazi, lindani mlindo, asithembe ukuthi lapho khona uyay'qhenya ngephosti yakho. Amaphosti kuzomele siwashere kanje, umnikazi wephosti azibone ukuthi useya-trend-a ngento ayenzile, ngale nto ayizamayo, acabange ukuthi uzothola ama-fans, uzothola i-following, uzothola abalandeli ngaleyo nto leyo. Umuntu iphosti yakhe exebayo, nephoxayo, nedelelayo, nehlambalazayo kuzomele iphile, i-circulate ngoba iyona ndlela ekuzolwiswana ngale nto. Umuntu azi ukuthi uma ngibhala something vele izongilandela leyo nkulumo leyo. Ngiyabonga.